Itholakala isibulewe intombazane ebiyidukile isidumbu sayo saphonswa edamini. Nokubonga Dlamini oneminyaka ngo-22 owalahleka kulamasonto adlule utholakala esebulewe isidumbu sakhe saphonswa edamini. Le ntombazane kuthiwa-ke yalahleka ivakashela umama wayo eFreyhead ihamba nengane yayo. Ingane noma-ke ingane yatholakala njengoba-ke sekutholakala yena esebulewe waphonswa-ke edamini evala umlomo ngendwangu akakaboshwa muntu ngalesi sigameko. Amaphoyisa-ke aseqalile uphenyo. Abantu-ke baphole kanje ey'nkundleni zokuxhumana ngalolu daba. Nangomunye uthi-ke hayibo Jehova, lo sisi-ke okwatholwa kuyena ingane ehlala naye eseyithengile ngisho-ke noma-ke eseyithengele ngisho ubisi akachaze noma-ke akachaze konke phela ukuthi-ke basebenzisana nobani. Nangomunye uthi ubaba wengane kuphela ongagcina-ke ingane iphila ake nixoxe naye. Nangomunye uthi akubuze lo mama owatholakala kuyena ingane yakhe cause wase eyithengele nobisi nephisi. Mina ngizofisa ukuthi ngizovola khona umbono wakho uthi wena ucabangani ngalolu daba.